siphushela umaphuza thina kahle kahle, siphushela i-law enforcement. Kwayena nje lo baba lo mumbi nje lapha. Awubona ukuthi ubheke icela unawo ulayini. Inibingelele ngiphinde namukele ohlelweni lethu i-Untold Stories ngaphansi kwe-channel lethu iRumomonga TV. Sibuyile ngane zakwethu namhlanje, sibuye nomunye umfowethu ophansi leNanda, simlande eNanda. Ngiyathemba abantu abaningi bayalazi udaba lama-West Gang, udaba olusematheni kulezi nsuku. Namhlanje siphethe umfowethu. Ya kona mfethu ukuzwa izitori ngaphandle akuyona inkinga, akulona icala, nawe bese uyaxoxa. Kodwa mfethu ekugcineni kosuku engazuthi ungakhuluma ngento oyaziyo nobufakazi bayo, angithola mfethu. Sure, uthanda nami ningikhiphe anonymous because amadoda esisebenza nawo nginganqunywa ngisho ukungqono nawo ulayini nawo. Hawu. Kodwa-ke nje yami uzugcwala. Mara ngokuthini mina bayawazi amagalelo. Ayizwe leyo nto. Ingakho ngekudalene nombono. Nanokuthi mina ngisuke ngiphendula ulayini noma undodo osuke sesabele ulayini ongangeni. Yabo, ngifuna ukuthola kahle ukuthi azafike kuleyo nkulumo asuke ekhuluma ufike kanjani kuyona, ayizwa leyo nto. Laba nokhuluma mhlawumbe izinto esingayiqondi kahle kuze kube kathi kuthiwa kukhishwa ama-threat ukuthi basazobanjwa noma ayikho leyo nto. Ayikho leyo kupholiwe nje kurelaxiwe. Yena number 10 mfethu, may his soul rest in peace. Yena uthathiwe emacala, ayizwa leyo nto. Kodwa okunye nokunye because mfethu le South Africa mfethu hayi fucked up kakhulu nje. Corrupt le country. Mina ngaqala ukugijima uba segemini engakabi bikho lawo maqembu, ayizwa lo. Uyazi mfethu mosinawana mfethu kumele ube nepenafone, kodwa ngeke ngisho ngibize sapenafone kodwa it's untraceable. Abo ngitholakala kuyona because bafethu igebengu ikambili la. Yabo. Ilaba abayizephula umthetho uma sewube la bathi baqondisa umthetho, kanti abawuqondisa umthetho ibona abazobhebhethekisa izephula umthetho ukuthi iqhubeke nalento ezenza. Kodwa-ke ayikho ngaphandle. Into engizokuvala ngayo nje mina ukuthi bra wami siphushela umaphuza thina kahle kahle, siphushela i-law enforcement ukuthi kanjani-ke nawe usungabuza laba abaphezulu, ayizwa bazokuchazela. Kwayena nje lo baba lo mumbi nje lapha. Awubona ukuthi ubheke icela unawo ulayini, uyazi. Yabo, abanye bolayini, abanye babanye abafethu noma ezinye izinto. Kodwa nje dodo mfethu nawe na ulayini. Masucele le ndoda enkulu. Ngakutshela maningi amagulo ayoqethu. Mhlambe kwamina ngifuna nize ningithole ngikhishwe ikhanda. Kodwa nje leli igama engikuphe lona ukuthi ngicabanga ukuthi li enough. Ayizwa lo.